akukho la kungeze kufiwa khona. Into ofuna ukuthi uyenze ufuna uye ngokuthi nginesibindi ufalo ngiyalisusa kimi angifana nesotsha manje angihambe ngiye emtholampilo. Kunezinto ke sekudingeka ukuthi uyikhethe manje ongasazi vele ukuthele nje noma lufu uhlobo lokudla khona ngoba liyakhandela lezo zifo kanjalo. Engifisa ukuthi nabanye abafowethu uma beqala beyiswa lenkinga engayiswayo mina yokuqala ukuthi uqala ngokukhathala ungazizwa kahle amandla kuphelele usukushisa ukushisa ikhona ukudonsela ukuthi mhlawumbe kuzokufakela isifo esikanje. Sukuma lapho ke kusaqala usiyakwazi ukuthi ake ngiyodibana nabemtholampilo bezongisiza. Ukwazi ukuthi ke ungendlela uhamba udibana nabemtholampilo ukwazi ukuphumelela uzosizakala. Ungalindi ukuthi isifo size sikuhlalise phansi ungakhona ukuhamba. Ngoba mase sakuhlalisa phansi uyakhona ukuthi ungakwazi ukuhamba. Mina ke baningi ke vele ababe sebengenwa iTB ekhaya. Umama wami yayiyamphatha wayesibhedlela ethulasizwe bese kusa kwalandela kuphe umfana wami futhi omunye yamphatha naye ke wagcina washesha ukuthi mina bengibasiza ukuthi ngisheshe ngithi phuthume esibhedlela yihla amaphilisi iba kanje bengikwazi ukumnaka thenga yonke lezi zihle ezibuyisa amasotsha kunesivikelo sokuthi engayikwazi ukuthi ashesha akhathale emzimbeni abe nenkinga emzimbeni umnake uma ukhona umuntu ongakwazi ukumnaka yabo ekhaya. Uma ukwazi ukumnaka omunye uyasizakala niyagcina nelapheka ekhaya. Lesi sifo siyaphela siyelapheka siphele manje nizolandela lemigomo yokuthi uma kwenzeka izinto kanje siyaqalisa isifo seTB ngokuthi siqalise ngezinto eziningi uyabona. Usukukhathala basobho khona lapho usukushisa basobho khona lapho kukhona into ekulandelayo. Ufuna ke ukwazi ukunaka izinto ezikanjalo usheshe ukwazi ukuyilandelelela. Hamba ucheke uyiba nesibindi uyenza into kanje uzoba right. Enyangeni ezingengakanani ngokubona usuphila.